omuhle lasezulwini. Impela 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 uNkulunkulu, ngoba ingane uma imfishane ime phambi kwabantu abade ongaphambili uyangayiboni ngoba kusuke khona abantu abade ngaphambili. Manje ngoba uNkulunkulu Nkosi umuntu noma emfishane umbona khona lapho lesithele khona. Ayibonge Nkosi. Ngiyacela Jehova wakithi uNkulunkulu omuhle, ngicela kuwe inkonzo Nkosi yamakhosi, le nkonzo Nkosi yamakhosi ongithume yona uNkulunkulu omuhle, ngiyacela ungiphe yona. Ngicela Nkosi umoya wakho Nkosi wehlele kimi, ngoba Nkosi uma umoya wakho Nkosi yamakhosi ungekho kimi, bazozwa abantu bakho ukuthi ngikhuluma ngenyama nje, noma ngakhuluma kanjani kodwa bazobona ukuthi bengisenyameni. Kanti umoya wakho Nkosi yamakhosi uyakwenza wehle. Umoya wakho Nkosi yamakhosi awunalo ulaka. Umoya wakho Nkosi yamakhosi awunayo inzondo. Umoya wakho Nkosi yamakhosi awunayo inhliziyo embi. Ngiyacela ke Nkosi ungehlisele umoya wakho omuhle wasezulwini. Abantu ke Nkosi mabedlile kakhulu basutha, kuye kube khona into Nkosi yamakhosi elethwa ngasekugcineni, eyilethwe ngesitshe esincane nje ebizwa ngokuthi ama-sweets. Abantu basuke sebedlile ke basutha, bese kugcinwa ngaloko okuncane nje ama-sweets. Mhlawumbe Nkosi ngokuvuma kwakho nangokuthanda kwakho angizoba mude, kodwa Nkosi yamakhosi ngicela kuwe ungenze Nkosi yamakhosi nginciphe, ukhule Nkosi yamakhosi phambi kwami. Ngifisa Nkosi yamakhosi ukusho ukuthi umvangelo beguqela Nkosi yamakhosi ekuseni ubephethe Nkosi yamakhosi, ubephaka ebhodweni elikhulu elinokudla Nkosi yamakhosi okuqinile. Ngiyacabanga mhlambe ngobungane bami ubephaka isitambu ngoba isitambu siqinile futhi masifika esiswini uyezwa ukuthi udlile. Kodwa isitambu sakhe usenze uNkulunkulu ukuthi asingabi nawo ukhari, wasethi ukhari awukuthatha ubeka kumvubo ukuthi umvubo uyothela ukhari phezu kwesitambu. Ayibonge Inkosi. Mina ngizothela ukhari manje phezu kwesitambu ebese sidle ekuseni ukudla okuqinile ukuthi makufika esiswini uzwe ukuthi udlile. Ingoma engicela ngayizulwini uNkulunkulu wakithi Nyazi lwezulu, ingoma ka-79. Ngiyacela uNkulunkulu wakithi ube nami. Ngicela nobaba bangelekelele, ngicela nabakamalume kaMnguni bangelekelele. Umsebenzi kaNkulunkulu ngoniwa yimina, ukade umuhle kangaka ekuseni. Ingoma 79.
Siyakubonga wemthwalo muzi wakithi uthandekayo siyakubonga wemthwalo muzi wakithi uthandekayo usincenga wakho otha simlandele uJehova usincenga wakho otha simlandele uJehova awubheka indlebe uzwe umthwalo muzi wakithi uthandekayo ubeka indlebe uzwe umthwalo muzi wakithi uthandekayo ephakamisa amasango wakho usingene usidumise uphakamisa amasango wakho awusingene sidumise kade
Ngiyabonga abantwana benkosi, ngiyabonga. Le ngoma ifika ngoba le ngoma ifika ngoba inyanga ka-October. uNkulunkulu uyasikhumbula ezweni lakithi maku-October. Sinethemba nakulonyaka ukuthi mhlawumbe uzosikhumbula uNkulunkulu. Kodwa le ngoma ngifisa ukusho ukuthi afika kuBombela ehlike station sesitimela eMthwalume. Mayifika station eMthwalume ekhuphuka ebheke eGospel, wafika wayema okhalweni lapha la kuno freeway khona. Wasethi bantwana bami, wathi ngibona abantu labayasebenza bakho umgaqo. Lo umgaqo omkhulu oyohamba imoto eziningi khona. Wasedlule bheke eGospel. Le ngoma yathi yafika inale number yayo u79. Manje mema lapha phezulu ekhomba ethi lana ngelinye ilanga kuyokwakha umgaqo, uthi ngibona abantu bayasebenza, uthi konje nina nibona ngamehla asemhlabeni, uthi nabo abantu bayasebenza bakha umgaqo. Uma lo mgaqo sowakhiwa kukhona indlela ephumayo uma uye eMthwalume ephuma khona lapha ku-freeway ubuye phezu kwebridge. Le ndlela iphuma ino-79. Kodwa lo-79 ongekho ngaleso sikhathi. Kodwa masewakhiwa lo mgaqo uphuma uno-79 owafika kwabamkhulu waseusho khona laphaya emile laphaya. Ushembe uNkulunkulu. Njengoba sihleli lana nje sihleli phambi kwaNkulunkulu. Kuyadingeka ngelinye ilanga njengoba siphambi kwaNkulunkulu nje uthathe ifayili yakho uyibeke phambi kwakho, ubheke amakrosi, ubheke nokoreti bangakanani. Ifayili awuyoze ufuna amaphepha, ifayili yakho isenhlizweni yakho. Konke okwaziyo wena, okonile kwaziyo wena, okwenze kahle kwaziyo. Thatha ifayili yakho uyibeke phambi kwakho, uyibuke ukuthi amakrosi o-Red Cross bangakanani, o-correct bangakanani. Bese ubuka ukuthi o-Red Cross bebaningi uzofika kanjani buwashela. Ngicela ukubabaza nje umsebenzi wonyazi lwezulu lukhombisa mina ukuthi luNkulunkulu. Indaba ke ngeke ngiyikhe yonke, ngizocaphuna le ndawo nje ngoba indaba kwakuyasezulwini. Nami ngazithola sengilandela nje uNkulunkulu ngingazi ukuthi kwenzeke kanjani, kodwa ngazithola sengilandela uNkulunkulu. Uma sihamba noNkulunkulu ngilandela ngemuva kuhlwile kumnyama, ngicabanga ukuthi mina hayi mhlawumbe uNkulunkulu khona lesazongena khona afaka upetrol. Ngingatshela ukuthi hayi ngeke singene ndawo. Zasho imoto ngathi ngiyabheka emotini yami upetrol uyaphela, shembe uNkulunkulu. Ngathi ngiyabheka emotini yami upetrol uyaphela. Sahamba sasawufika lapho uNkulunkulu eyakhona. Sengibuza kumshayeli wakhe, likhona igaraji elikhona la, uthi alikho. Uthini wena? Ngithi uphelile upetrol emotweni, ikhanyilama. Kanti indlela. Nangu uNkulunkulu bafowethu phambi kwethu.
singone ezulwini. Asazi noma uzosikhumbula yini. Amen. Ayibonge Inkosi. Owasezulwini akwaziyo. Kodwa mayesikhumbulile uNkulunkulu wezemthwalume. Siyobe sibaningi sihalalisa. Kodwa uNkulunkulu noma uhalalisa uzulale phansi. Uyadlula ekhalaliseni kwakho. Aze afike enhlizweni ayobheka khona njengoba uhalalisa kanganje lento ikhona nenhlizweni yakho. Engathi masilana abantwana beNkosi singaphelela kuNkulunkulu sivume ukuthi iChampions lwezulu uNkulunkulu. Uzwe nomuhlelo ukuthi kuyavuma. Ayike sahlala wenza lokho ayekwenza uNkulunkulu. Waqeda sahamba. Ngihamba upetroli awukho. Sengimtshelile udriver ukuthi upetrol anginawo. Wathi angazi sokwenze kanjani. Uma sihamba endleleni ngithi shambe ubambe ungapheli. Shambe ubambe ungapheli. Shambe ngezulu ubambe ungapheli. Ngiyama ngihlabelela kanjalo endleleni. Sahamba. Sengishilo ukuthi ngeke ngisafika mhlambe epheni. Mhlambe uma uNkulunkulu engithwalile ngizochezuka ngiyofuna upetrol. Sengobuya ngilandele ngemuva. Kodwa sathi masidlula kwenye indawo ngifuna ukuyisho ngoba indaba kwangeyona yami okuyindaba kaNkulunkulu. Kodwa mina ngithatha lena nje uNkulunkulu angenzela yona kuphela. Uma sidlula kwenye indawo sibuya siza leno. Ilambu lavela cisha ilambu la petrol. Ekade likhanye imoto lavela cisha upetrol wavela waya lapha yakukota empty. Ayibonge Inkosi. Upetrol wayivela kukota empty. Ngase ngiyababanza khona lapha emotweni. Ngathi shambe ngiyazwezulu. Ngathi uNkulunkulu. Amen. Angibange ngisachezuka ngahamba ngaze ngazofika la ekhaya. Ekseni nganginendlela ethi angiphuthume esiphingo. NgoJulayi udlule hayi lo siphuma kona. Nganginendlela ethi angiphuthume esiphingo. Ngase ngilayisha abanye sengiyabatshena ukuthi anibheke umusa kaNkulunkulu. Lo petrol la umusa wasezulwini. Hayi kulunga umusa kaNkulunkulu lo. Ngase ngibachazela ukuthi ngikhale uNkulunkulu petrol kuphela, uNkulunkulu wavela ufaka upetrol. Amen. Okamoya. Uma ngiphuma la ngibeka isiphingo bese ngitshela ukuthi hayi ngiyongena lapha ya petrol port izofika khona ngoba hayi nangu kanti sengidlala ngomusa wasezulwini. Yeah. Sathi masiza ku-engine longale ekwehleni. Mawethu ngase okethuze kwasengayizivele. Ngathi mangehla khona ngikhomba ukuthi ngiyadlula khona manje yavela yakala imoto yathi sele. Awu le moto enzani manje awusekho full of petrol. Bathi laba sebuwena sokudlala ngomusa wasezulwini. Naka amagaraji sowadlulile manje nalelo uyadlula futhi. Angifuna ufike ngosikelela la. Ngiyababaza uNkulunkulu wakithi, ngiyababaza nyazi lwezulu. Amen. Ngiyababaza ukukhulu bakho Nkosi yamakhosi. Ngicela Nkosi yezulu nomhlaba. Noma sengizwa ukuthi kumnandi kanjani la. Kodwa ungenze kahle njalo Nkosi yamakhosi nginciphe. Ngoba umuntu uyancipha. Uma kukhona lephuna ukuphokopha, lephokopha uyakhona. Njengoba silale sifuna ukuyashembe. Kodwa ufuna sinciphe. Lali thuthingo inene ngamgcoba nje umuntu
ithi bese ngimbuka eseflathele ebhekale ithi ngibona esevula izandla esethi esihamba kanjena ithi xake ukuthi awule ngokumgcoba nje sekunamathumba lemakwapheni. Ngifisa ukuthi nginciphe Nkosi yamakhosi, nginciphe njalo kubonakala ukuthi khona la ngiphokophela ukuyofika khona. Umkhokheli ufike insizwa laphaya eThekwini, nkosikazi nje sengithi inkosikazi ifice insizwa lapha zonyazi zimile. Uma zimile leyisizwa lukade hlala unyazi nje ezukwini. Le nkosikazi isithi awuzinsizwa zonyazi ithi ngajabula ukunibona. Ithi ujabuliswa yini mama? Cha, ngijabulisa ukuthi uNkulunkulu usevukile. Awuslandise mama ukuthi yini ukuthi uNkulunkulu uvukile. Ithi ngikhale kakhulu. Ishiwo uThixo lamakhosazana ithi le nkosikazi ngikhale kakhulu, ngakhala. Waze wafika usukwini lesithathu ngikhala, wabuza ukhalela ngakaka. Uthi ngathi ngishiwe uwe Nkosi yamakhosi, angazi ukuthi ngizobika kubani. Uba kade ngibika kuwena bese zenzeka zonke izinto ebengicela kuwe. Ithi inkosikazi wathi mefika wathi hayi ngikhona. Oh, wayengakokuyi umzimba wawulaphaya umzimba. Uthi unkosikazi wathi ngikhona, wathambuye laphaya phezulu ngesonto. Uthi ngizofika ngivuke khona, ngivuke sengibizwa ngonyazi lwezulu. Usho uNkulunkulu uThixo lamakhosazana uthi ngizovuka sengibizwa ngomnyango. Uthambuye laphayana ulalela igama eliyomemezwa kuqala. Uthi kuyobe kubemezwa mina. Uthi ngiyoba nguNkulunkulu wesihlanu, kuyobe sengibizwa ngonyazi lwezulu. Manje sifunani bangcwele? John 14 siqale verse. Yena lonke iniphume kuphakameni ngokuhlulwa imithetho siyababona engenabanengi efunake leyo mithetho siyababona engenabanengi abefuna leyo mithetho. Inhliziyo yenu mayingakhathazeki. Njengoba sihleli lana njena akabikho umuntu okhathazekile. Ungade ungahlali la kanti abantu ababhekani ngenxa yakho. Abantu bahleli labakhathazekile ngenxa yakho. Ukhona la ukuthi ushovanisa abantu. Inhliziyo yenu mayingakhathazeki. Kholwa uThixo nikholwe yimi. Hayibo, asikholweni nangu uNkulunkulu phambi. Kholwani uThixo, ake siyeke nje ukubhekana sodwa. Uyazi esikhathazayo sizinikeza ingcindezi engekho, senza i-competition engekho. Ayikho i-competition kulo muzi, ayikho i-competition kuleli bandla. Kodwa thina sakhe i-competition njengekho. Bese ukhathazeka ke manje. Ufuna ukuzibeka endaweni ongekho
kuyo ngeke uthi ula ePheni ube sowuseThekwini. Awazi ukuthi uthi ula ePheni ube sowuseThekwini. Uma uye eThekwini uzosuka ePheni uhambe nje uzofika eThekwini. Manje hamba uzofika la ufuna ukufika khona. Mosufuna nje uthi la ube uzohlala ukhathazekile ngoba uzongenzeki. Kuzongenzeki bese uhlala ukhathazekile. Inhliziyo yenu mayingakhathazeki, kholwani yimi. Ekhaya kababa kukhona izindlu eziningi. Ngiyabonga. Amen. Unyazi uNkulunkulu. Amen. Uthi umkhokhelo omunye sisenkonzweni. Uthi kwafika indoda onyazini. Indoda engakholwa. Uthi le ndoda mayifika unyazini izobika unkosikazi wayo ithi baba unkosikazi wami uhambile emhlabeni sengimfikile kodwa uhambe ekhulelwe izinyanga ziyisithupha ephethe inyanga ka7. Uthi mali mayibeka indaba onyazini uthi laba lunyazi lafike lambuza lathi uhambele inyanga ezu6 ephethe ka7 uthi laselithi unyazi 7 8 9 laselithi inkosi kubusise. Uthi umkhokheli wasehamba lo muntu ebuyele emuva. Uma ebuyele emuva uyahamba uya kumfowabo uyafika kumfowabo uthi umfowabo uthi kumfowabo iphuma unyazini. Awufethu uyozana enyazini uthi hayi bengiyobika njengomwazi ukuthi ngihambe lo nkosikazi ekhulele. Uthi litheni unyazi? Uthi hayi lifike labala nje lathi 7 8 9. Uthi uphelele. Uma lusho kanjalo unyazi uphelele. Uthi ke wahamba wayolala. Mayelele kwafika umkakhe. Wathi umkakhe ozane nizombi ithu. uNkulunkulu onyazi lwezulu ufikile ethuneni wangibelethisa. Amen. Wathi ngani khona isethuneni. Wasevuka phinda kuye. Wathi mfowethu unyazi lenza umkami afika kimi ebusuku. Umkami mefika uthi ahambe ngekumbi ithuna. Uthi unyazi lifike lambelethisa. Wase ethi makusho unyazi kusho uNkulunkulu asabe uthi bathatha izinto zokumba bahamba bemba uthi bathi mabefika ezintini uthi bathi bayafika ezintini uthi bayizwe ingane ikhala ngaphakathi ngaphansi kwezinto. Shebe nyazi lwezulu uNkulunkulu. Bayizwe ingane ikhala besebenza kahle ikhala kanjani ingane ethuneni iphila kanjani ingane ethuneni iphila ngoba khona uNkulunkulu. Okungenzeki kubantu uNkulunkulu kuyenzeka. Okungenzeki kubantu uNkulunkulu kuyenzeka. Base beyikhipha ingane bakhipha ingane iyaphila. Kodwa lengane bese kunisukwana nje eshonile unkosikazi wafika kodwa uNkulunkulu ayibambe esweni wayenza yaphila. Amen. Athi uNkulunkulu wake wathatha umphefumulo womnguni ethathwe igebengu umnguni. Lo uNkulunkulu wafika wathi legebengu zikhathile zinzima kakhulu wathi zofike zibulale wathi ngiyawuthatha manje umphefumulo izowuphatha ngesandla zizofika khona zifike usuphila wena usuthulile uzezabulala. uNkulunkulu wakithi madoda ngiyabonga ubaba wambeka kule ndawo enhle kangaka wambeka phambi koNkulunkulu wasebuhleni. Wayithathwa abantu umnguni bembulala sekufika uthingo mayisuke eGreat Town imoto
sekufika uthingo uthi lafikele emebhuthini la ngebhuqe ebhuthini uyayibona evalelwe ebhuthini uyayibona ibhuthi kodwa uthingo lafikele emebhuthini laselithi mfana wami ngizwile ukukhala kwakho lathi mfana wami sengikhona qaqana nje noShembe inhliziyo yakho ikwenza uvuma uqaqana noShembe kodwa khona isikhathi uzomfuna ummemeze ukwebisiziba ummemeze angaqhamuka ukadene naye ngibonile ekuseni la umvangeli mayikale memeza khona ibutho nje elikhulu elivela phuma lashiya kumenyeza umsebenzi wesonto yebo mhlaba wonke bisho laba bantu abaphuma kumenyeza umsebenzi kaShembe kanti bakhonza muphi uShembe mina ngiyehluleka ukungamenzeli into enhle uShembe ngiyehluleka ngizame ngawo wonke amandla emtholume ngusihlalo wakhona ukwenza izinto ezinhle phambi kwaShembe ngazama wazothi uShembe okhona phambi kwethu wathi mawufuna ukuthi ngikuvakashele nawe njalo hamba ubuza kumvubu kwenziwa kanjani namanje ngifika kule renke engikuyona ngabona ukuthi manje sekuhleliwe ke la ngihleli nje manje ayisekho into enzikayo manje ngase ngizama ukuhlanganisa insizwa zamatekisi ukuthi kwekho into esiyisakuShembe njalo ngoJulayi siyangena nyazi lwezulu uNkulunkulu amen sengathi bafowethu uma sihleli la engathi umuntu nomuntu akakafune ukuthi ngizokwenzani kuShembe ngoba uyothi sohlulekile ukukholwa kodwa imisebenzi ikhulumele kuShembe akekho umuntu owazi ukukholwa ukuthi kunjani nasi isono futhi siyahlupha ngoba sikufuna ngisho endlini yesonto kodwa masenzela uShembe imisebenzi akuvumi bafowethu ngihlale ngenzi lutho nje ngihlale ngihleke khona kade zisijoyina kuloJulayi ezingaqokile ingubo emhlophe sayiqala insizwa ngahlanganisa insizwa eziqoke ingubo emhlophe sangena kuShembe ngoJulayi saphinde sangena ngoJulayi saphinde sangena masingena kuloJulayi sesijoyina ezinye ezayiqokile sasiyasijoyina uShembe muhle kodwa uShembe uyavunywa uShembe uyavunywa bantwana benkosi wavunywa yinsizwa yase-American Board yavuma uShembe ingamazi yamvuma kodwa akuthengwa akuli ide akuthi wananga mali akuthengwa ungakuli akuthengwa nangamali kodwa insizwa yase-American Board yamvuma uShembe ingamazi yayinenhlanhla ukuthi njalo uShembe afike kuyona uma ezoqhamuka uShembe uvule kumkhathi aqhamuka uShembe neyinsizwa zithola amahlokolo eze kule nsizwa athi wamnumzane wathi ngicela ukuthi uphume wambutshela abantu ukuthi uShembe uyeza uNkulunkulu wabantu yahlala le ndoda yahlala nalento iqhubeka lento ingavumi ukudlula yaze yagcina ibona ukuthi hayi
angivume uShembe ngihambe ngitshela abantu ukuthi uShembe uyeza uNkulunkulu wabantu uzofika. Wayengawafiki uShembe kodwa wathi angumemezela umhlaba wonke utshela abantu ukuthi ngiyeza ngoNkulunkulu wabantu. Wahamba le ndoda ngelinye ilanga iye esontweni ibishop yaseyivunula ifaka ibheshu layo bafike bababaze esontweni bathi nangu ubishop esehlubekile wathi angihlubukile sengibona uNkulunkulu uqobo lwakhe. Angihlubukile kodwa sengibona uNkulunkulu uqobo lwakhe. Wase ihamba kuthiwa ihamba lesizwe ihambe ime ithi uyeza uNkulunkulu uyeza uNkulunkulu wabantu hlalani nilinde bese ibuka phezulu bese ithi amen ithi uyingcwele bese iyahamba ifindi imemeze ithi uyeza uNkulunkulu uyeza uNkulunkulu wabantu ibisibheka phezulu ithi amen ithi uyingcwele bese iyahamba. Kuthiwa wahamba le ndoda yaze yavuvuka inyawo yavuvuka izitho kuthiwa yahamba yaze yawungena phansi kwehlathi yafika yahlala phansi kwehlathi yaphumula kuthiwa yaze yahambela khona lapho phansi kwehlathi. Kuthiwa emva kwalokho wafika uShembe mayefika uShembe ugombela wahambe ifuna le ndoda wathi ehambe buza la ehamba khona ukuthi animbona ngumuntu wami uthi udlulile ushonele athi animbona ngumuntu wami kade yamemeza ethi uyeza uNkulunkulu wabantu uthi udlulile ushonele yamfuna ziyofika umfuna ugombela zawufika lapho ahambela khona wafika ugombela waqoqa amathambo akhe uShembe uNkulunkulu wasakha umuzi khona lapho. Lo muzi wawuyisikhumbuzo sale ndoda eyavuma uShembe ingazimone eyavuma uShembe engekho phambi kwayo owayefika ngomoya. Asivumeni bafowethu uShembe uNkulunkulu. Ngelinye ilanga ufika indoda yasemishini ithi ithunywe yimishini ukuthi uShembe akayomtshela elapha egospel hambe utshela uShembe ukuthi akayeke lento ayenzayo ayikho. Yase le ndoda iphuthuma mayifika kwabankulu yafika kwabankulu engumbiwe yasethi ngiyakuzwa mntanami kodwa ngicela ubuyele emuva ubuye ngesikhathi esithize uyomfica phansi kwalesa sihlahla. Ngiphe Baba ngizobaleka siphuthume emabhayibhelini. Kodwa ngifisa ukusho ukuthi asimene indleleni sibuze indlela yasendulo iyona iphe siyohamba ngayo. Bengikhona eSwazini ethi baba bafundisa abasha bakhona abadaleni baficile. Bengikhona
ethi nibokeni manike ithuba befundisa abadala nibuze indlela yasendulo ukuthi yona iphenyo yohamba ngayo. Uthi ubheke nakuthiwa wafica bengadeleli bobaba ma ningisondezana nginqaba ukusondelana. Kodwa bengisabizwe lenkosi ethi ubheke ukuthi wafica bani ngesikhathi ufika usumfundisi wafica bani wahlala eduze kwakhe. Amazwi ahlakaniphile 12 sifunda uverse 1. 12 verse 1. Sengathi uNkulunkulu angasiphi inhlonipho, ngoba inhlonipho awuyitholi la esontweni, kodwa inhlonipho uphuma nayo kini. Inhlonipho uphuma nayo kini. Uthi mawuhamba endaweni uyithole, ngoba khona amakhosi afundisa inhlonipho. Uye esikoleni ufike uthole ufunda inhlonipho, uzofika ebandleni ufike ufundisa inhlonipho, udlule konke lapho inhlonipho ayikho. Funda 12 verse 1. Ngathi yamazwi ahlakaniphile 12 verse 1. Yena othanda isifundiso uthanda ukwazi, kanti ozonda ukululeka uyisiphuphu. Silulekwe kakhulu ekuseni bantwana benkosi. Silulekiwe kakhulu ekuseni. Ngase ngakhumbula beka nje lapho mvangelo wenkosi umuntu. Ngase ngakhumbula indoda kaDoyisa. Eyikhula kakhulu mayikhula le ndoda isizohamba emhlabeni. Wasefika abantu abathathu beyihlangabezile. Uma befika labantu abathathu beyihlangabezile baphikisana sebephambi kwayo. Eyalenga kithi le ndoda. Baphikisana phambi kwayo. Asimthatha esimiyekeni. Somyeka kanjani ngoba somlanda nje? Cha, uma simthatha sodlane. Ngoba sinikwa uyena ukudla. Uma satha nasodlane. Sizokwenza njani wathi nginaliso? Asithathe indodana yakhe. Indodana yakhe kade sayipha umsebenzi. Kodwa ikazisenzele lutho. Base beyavumelana. Ukula kwaphuma ngaleso sikhathi uDoyisa wayongena endodaneni. Wathi kwazokala sikhalwa ngale endlini endodana, kwazokala sikhalwa ngale endlini endodana, kwabanjwa kwayekwa yathula indodana. Uyahlonishwa umuzi. Bayahlonishwa abantu ababanikazi bomuzi noma basekho phambi kwamehlo akho, kodwa bayahlonipha ngoba bakhona. Funda. Umuntu ozonda ukwelulekwa. Verse 2. Olungileyo uzuza umusa kuJehova. Uma silunga nje siyiphatha kahle sizozuza umusa onyazini lezulu. Kepha umuntu wamacebo amabi uyakulahlwa. Uma nje unamacebo amabi, la uhlangana khona nabantu wakhela abanye abantu amacebo. La uhlangana khona nabantu ukhuluma kabi ngabanye abantu. Uzuthatha igama, uzuthatha umuntu womosa kuNkulunkulu. Ukhuluma yonke into embi ngaye umosa kuNkulunkulu. Abanamacebo amabi. Funda manje. Umuntu akayoqiniswa ngokubi. Kodwa impande yabalungileyo ayikuzanyazanyiswa. Yebo. Akufani nesitobo nje. Ufana nesitobo lesi sisibona usagezi. Esithema simbelwa sambelwa.
uma sesifakwa kwagqishwa kwafakwa amatshe kwashawa sanyakaza bashawa kwaze kwafakwa ngisho ukhonkolo ukuthi singanyakazi. Ake sihlale la singanyakazi, hayi ukuthi ma uqhamuka umoya sifane nomhlanga umoya ngala umhlanga ulalela ngala umoya ngala umoya umhlanga ulalela ngala. Kodwa sifane nesigqoko kubeka mvangeni. Umfazi oqotho umqhele kuyo indoda yakhe. Amen. Amen. Yabo. Hebrew 10:35. Omunye abambe Levi 24:16. Omunye abambe uJeremiah 14:20. Bese eyogcina kaJeremiah 15:6. Bambani khona sophuthuma bafowethu. Umsebenzi kaNkulunkulu mningi. Hebrew 10:35 ifundeka kanje. Ngakho aningalahli ithemba lenu elinomvuzo omkhulu. Sihlela noNkulunkulu. Shonjalo umvangeli sihleli noNkulunkulu uthi siyacela kuyena sibone izinto zingenzeki. Kanti indaba siyilahle emuva. Ungalahli ithemba laleli yalo zabaphethe, ulaleli yalo zabaphambi kwakho abathuke uNkulunkulu. Sizwile iyalo kakhulu ekseni. Ungalahli ithemba. Kufanele nibe nokubekezela. Kufanele nibe nokubekezela. Lolu hambo liyabekezelwa bafowethu. Ukuze nikwenze okwentando kaThixo. Uma ubekezela uzokwenza okonyasi. Namkeliswe okwethenjiswayo. Sekuyisikhashana khona ozayo uyakufika kayakulibala. Baba asizulu nomhlaba. Hawu nyazi lwezulu. Wabona ubaba wami eshayiswe imoto lapha ku freeway. Sengiyagcina Nkosi. Ewesivile eshayiswa imoto baba wami. Ebusuku yamshayisa kanti yamshiya kanjalo. Zase ziyafika zamdlaphuza nje. Zamdlaphuza nje baba, zamdlaphuza. Kwabuthwa ngefosholo. Kwabuthwa inhlama nje ekwasiza iphoyisa lafikelema lapho lase liyabotha umuntu lo. Lase libiza ibackup kwafika kwabuthwa lapho kwafakwa esitsheni esithize kwafakwa kusona kwase kuyogcina emakhazeni eChaswell. Kwase kuyamemezelwa ko-radio ukuthi khona umuntu otholakele eWestville eshayiswe imoto, abantu abalahlekelwe iy'hlobo zabo abeze bazobheka. Sase siyahamba siyobheka, safike sabona iy'ngubo ukuthi ubaba lo, sabona unyawo lalisalile nje lodwa unyawo ukuthi olukababa lo nyawo. Kwaku-1985. Sase siyakwenza konke samthatha ubaba saya kumlondoloza. Uma eselondoloziwe ubaba wafika wabuya, wafika kwabomncane oThambe, hamba uyotshela lo mfana wami athatha amanazarete abangingeze ngiphelile igazi. Uma ngidliwa emndenini angidli ngoba ngigcola igazi, umndeni uyangiphonsela ngisho bekudliwa kwami ekhaya. Angihlangana umndeni wangichithi ukuthi ngigcolile nginegazi ungisuse. Uthi ngale ngafika uShembe ngalena, hambani emanazaretheni azongigeza angingenise ekhaya, ningilande lapha nangahambela khona. Ngilapha nje uNkulunkulu wakithi wabona ubaba. Wabona ubaba wathi ubaba ufice wena ngalezulwini. Wayengakholwa ubaba kodwa wathi ngifica uShembe ngalena.
wathi abanini ngiyele kwaba kaShembe bangigeze. Ngase ngiyofuna umfundisi Cilize sawumshumayeli wafika wamgeza ubaba. Uma esemgezile wathi wafika ubaba kumina ngephupho wathi wazabani wami ngifuna ukubonga. Ngifuna ukutshengisa uzobonga bana sambe. Sasihamba nobaba sasofika endaweni eneyimoto. Safike sema ngaphandle ewindini kodwa ngaphakathi siyabona sibona imoto ezingaphakathi safike sema ngaphandle wakhomba imoto wathi ngibongale ya moto mfana wami ekhomba ikhumbi wafika khomba ikhumbi wathi ngibona sengimuhle kanjani wathi hambani nonke nika Shembe wathi kufica uShembe ngalena inhlama kwakuthi inhlama kodwa uShembe wayivusa yaphila. Baba uNkulunkulu wakithi nyazi lwezulu la ngone khona Nkosi ungithethelele ngingane yakho kade wawungibona Nkosi yamakhosi ngikhumbula ngifika la ekhaya nginyathelela kade kungafanele nginyathele khona yithi ngiyobheka ukuthi labantu abenza lento obani kanti khona abantu abazofike bangishuthe bese bengithatha bengiletha kuwe Nkosi yamakhosi nginyathelela ngafanele nginyathele khona ngoba ngane ngingazi mina ngathi ake ngiyobheka ngithi obani laba benza lento ngathi ngiyafika kwathiwa ngabusangena la wena ngathi wenze njani kwathiwa wena kade unyathelela ngafanele unyathele khona hayibo mzala ukutela ngamothi ubani lo bohlo lolo ngase ngiyehlika wathi hamba njengamanje ngathi mina ngihambe la ukithi lana ngathi ngizongezwa kuthiwa uyakubiza ubaba ngiyazi lezulu uNkulunkulu wabo bonke abantu ngishinte ngeyilutho Nkosi yamakhosi uNkulunkulu wayo ngezwa ukuthi uyakubiza ubaba ase ngihamba ngiya kubaba ngafika nangubaba elapha emzini wakithi eGospel usikhumbule kulowa muzi Nkosi yamakhosi ipha amandla wakheke sifuna Nkosi yamakhosi ukwakha ube muhle ufanele wena nafika ngaguqa la wasetambiza ushozi bena umvangela umdluli ambize bona wase ngaba ngiyobabiza uma ngifika ngibuya usethi niyambona lona baba siyambona ingane lena iyekeni ingane lena kodwa kade ngekho lapho kade ngiyaluziswa khona uthi miyekeni ingane le wena mvubu ufike epheni khona sokunika iyalo nje ngase ngiyafika la epheni ngolesithathu mangifika la epheni wafu umfundi umshumayeli uCibane sebe ngiyaluzisa khona la epheni bethi ubekwa yini la wena suka la kade angizile kulakunina ngiseShembe la ngibizo baba uNkulunkulu wami uCibane wathi uCibane uphumbubu ngathi ngilana wathi ngena ngaphakathi uyakubiza baba ngase ngiyangena ngaphakathi uma ngifika wathi baba usukhona ngathi baba ngikhona wathi abaxhakaza ngathi baba kade bengixhakazisa la ngaphandle wathi ubani ngasho wathamba babiza afika baba athi kwenibiza ubaba nini nami sengigcwele inkani kwenibiza ubaba nini vele gcwala inkani uma ushebhenga kuwo gcwala inkani ngase ngibuya nabo wasethi nifunani kulona angilo sengimthethelelile nifunani kuyena andikumthetheleli nina
bashona la bathi hayi baba masethethele wena nasesimthelele wathi miyekeni sathi siyaphuma athi bafowethu ngoba besixabene bekungaboni ngasolo bengekona uxabana ozani lana khona ngizoninika idrink nenyama akwambe kuyosiwa inyama nephuzo idrink sasiyahlangana laphaya kwathunywa abantu abayofuna lento sisahleli laphaya silinde lo msebenzi wasephuma ubaba waphuma qala wasesibona awunaba waseqonda ngqothini sasiyaguqa uma ifika wathi sengithunywe ubaba ozala mina wathi ngilaleleni kahle ngithunywe ubaba manje ozala mina wathuthi lona umfana wakhe lo miyekeni uthi ubaba ozala mina uthi umfana wakhe lo wasathi mbangela ucibane awunanga ucibane ukhona wathi mbangela ucibane shayela befundisi shayela ushozi le egimisile ubatshele ukuthi umvubu sengimthethelele bangalokothi bamthinte kade wawumbutha Nkosi yamakhosi washaya uthi ucibane ngiphambi kwababa fundisi ngiphambi kwababa uthi ubaba nginitshele ukuthi umvubu sethethelelwe ingabe ngisamthinta ayibonga inkosi program sasiyobonga abantu kudlule lapho uma ngisendleleni ngibheke esikhumbuzweni egimisile ungena ucingo lushawa kwakithi athi ubaba ngizithu laphi ngithi ngisendleleni endleleni yaphi ngithi ngisendleleni zesikhumbuzweni wathi ubaba imoto ungayipaki kude uyisondeze uzoyipaka laphambi kwakhe lafika ngajula azofika esangweni kababa asingiyatshengisa ukuthi uthe baba hamba imoto uyipaka laphayana ma uyipaka nomina bazoyilimaza uNkulunkulu lo esiphambi kwakhe ngapaka lapho wasebika wakithi sengifikile wasesengisondele ngize kuyena ngasondela wakhipha uNkulunkulu nyazi lwesu wakhipha ibhokisi labanana wathamba uyodlalana wathamba uyodlala mshumayeli udle nengane ngithunywe ubaba wami manje uthi angizomtshela imiyekelo akanalutho efudumele lapha phezulu ubaba uThixo wathumela sinye seyisebenza like wathi biza umvubu ngeza wathi ngathi ngiyema wathi angena endlini ngangena wasethi ngibone imvubu ukuthi nginjani wasethi namhlanje ngifuna mfana wami uyongifakela isola ecathulweni zami onginika amaphe amabili wathambana lamaphe amabili ungatshengisi umuntu wathi ngoba ngiyakwazi wena ikhehla lami wathi awuvuvuzelwe wena wathi kuyila kuvuvuzelwe la usho uNkulunkulu ngase ngiba nethemba lokuthi uNkulunkulu manje ngiyolungisana icathulo zakusho usazohlala wathi ungasikhombisa imuntu le icathulo hambe uyilungisa ubuye nazo zela ngahamba uyilungisa icathulo zoNkulunkulu base ngibuya wasethawu sezilungile wathi akwenzele into ebengiyifuna unyazi lwezulu uNkulunkulu ezweni lakithi ilanga uzosikhumbula ngalo uma usikhumbula uzophila ngisho utshani uzophila ngisho imizi yobaba uzofuna ngisho amathambalele ngiyabonga Nkosi yamakhosi ngikhumbulele Nkosi yamakhosi obaba khumbula okhokho bami ukhumbule Nkosi yamakhosi
unkosikazi wami, khumbula abantwana bami. Nkosi yamakhosi ubathathu babeke endaweni enhle. Ukhumbule Nkosi yamakhosi nabantwana bami abaphilayo abasafisa Nkosi yamakhosi baphe imisebenzi. Ngiyabacelela imisebenzi kuwe uNkulunkulu wakithi. Ngiyabacelela imisebenzi kuwe Nyazi lwezulu. Cela Nkosi yamakhosi ukuba ngime lapho. Ngithathe umsebenzi wakho Nkosi yamakhosi ngubuyisele kuwe ezulwini. Nkosi kusele kuzwile.